everyone, welcome back to Sunny Live Show, and thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with Mzansi Soap Stories, and today talking about umkhokha. Hayi bafethu, hayi avele ke angena amanzi endlini. We all knew ukuthi ke emva ukuthi uMamzobe etholile ukuthi ke uGabisile ukhulelwe, kofanele ukuthi phela ahlale ke nomnyeni wakhe uphakathwayo amtshele lezi indaba ke ezimbi kangaka zokuthi ke uGabisile ke uyithwele ukhulele ingane kaLwazi wakamthiyana. Bakamthiyane abafuni ukuzwa lutho ngoGabisile. So namhlanje ke uMamzobe ke uzohlala phansi nophakathwayo amtshele ukuthi hey baba kunento efuna ukutshela yona ke, futhi ke sizoyinqoba siyindawo njengomndeni. Athi phakathwayo yini le ufuna ukisho? Athi hayi uGabisile ngazi ukuthi ke uyithwele. Athi mawuthi uyithwele usho mhlawumbe uyayiqhenya. Athi cha, uGabisile ukhulelwe. Awu guys, yo Nkosi yami, uphakathwayo wenkosi wavela wavuka ukugula kwakhe ke. Wavuka ukugula kwakhe uphakathwayo, washawa inhliziyo. uMamzobe wafathi amqukule manje ahamba muse ekamerweni ke ayomlalisa ukuze kwehle kancane stress, bakwazi ukuthi ke bayilungise le ndaba ke njengomndeni. Impela cha, uGabisile uphoxile kakhulu. Ubaba wakhe bese jabule kakhulu ukuthi uthola umfundaze okuba udokotela ngapha yabo nje bekumnandi. Nanokuthi babekhuluma naye uGabisile kahle, bakhuluma naye kahle ukuthi ayiphathe kahle la yakhona, ukuthi kwayenze kanjani ukuthi uGabisile agcine seyinika umfana inosongo. I don't know. Nango kusekhulelwe ke manje ke, but ke ukukhulelwa kwakhe ke ubaba wakhe uzozama ukuthi ke akhulume nomndeni wakamthiyane, noma ke kuzoqubuka okukhulu ukungazwani phakathi kwabo, ngoba uSifociya akamfuni uGabisile, ifamily yakaLwazi ayimfuni uGabisile. So nje kuzoba khona ukungazwani nasebandleni, njengoba nje uSifociya kanye ke nophakathwayo bese sigungweni sebandla. Kusho ukuthi nje kuzokhona isiphithiphithi sangempela. But ke uMamzobe finally guys uyikhulumile ke le ndaba ekade imudla kangaka ukuthi cha, uGabisile ukhulelwe. So asazi noma usaya yini kufundela udokotela or bazomukela or kuzokwenzekalani, we don't know. But ke guys, yeah, finally the cat isingaphandle ke bayithi indaba seziyaziwa. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.